Mantombazane sanibonani ithando. Hey, nansi inkinga lapha amakhosikazi. Ake siyidingide njengesifazane. Phela sikhumbule ukuthi kunomehluko phakathi komfana nendoda. Indoda ile eyaziyo ukuthi umndeni wayo ulala udleni, izingane zayo zinjani, ziyaphila, ziqhokana. Bese kuthi umfana yilo ngeke azayinaka izingane zakho, uhambe etshala nje imbewu yonke indawo. Bavulele la leso sikhathi impempe abakhulumi. Umuntu uzomuzwa ethi hey ngensizwa mina, ngensizwa yakwakhumalo, hey ngiyazalisa mina ngengane mina ngishanga 6 shanga 6 yazi pampers malini wena ubisi lona asakhulumi ke ngepampers uyazi ukuthi malini. Hey akuyibuze la uhleli khona ke webhoti ukuthi ingabe uyindoda noma umfana. Leso sikhathi into ayinasikhwele etakwethu yokutshela ukuthi angifuni mama uma wengane zamanje busuku. Uma wengane zakho ngezungakhe mama ufuna mama wengane mthatha umenze umfazi mlokole. Lapho umuntu wakhona ukwazi ukuyigqokisa amalebuli Kavela, Nike, Adidas, babuzwa kuyo Abita, amabhande oHeman. Yileli bhuluku elirentshelwa inyanga nenyanga uBrandwood kodwa uhlula ukondla izingane. Akukhetheke wena mnini wazo zonke lezi zinto ukuthi ingabe uyindoda noma umfana. Because there is a very thin line between living and existing. Khona ukuthi impilo iphile wena noma wena uphile impilo. Uyazondla lezi ngane noma wenzani ila uzoyibonakalisa khona ukuthi uyindoda. Ungakazondli nje izingane zakho, cha usiyona indoda futhi. Usadlala nje usafana nezingane zase high school ziqhokela amalebula lapho ungaloku ukuthi ubaba kaSibani because usichithela isikhathi.